Kulula kakulona uphile uphusha uphumelele. Pastor ngoba nje nofanele ukuthi qikelela ukuthi inamba usensa ngoba uyimember ngoba uyanikela ku-Channels ngo-9 ka-5 ntambama Monday to Friday WhatsApp. Sibheke Simphiwe Primrose Ndlovu. Ngiyabingelela kumfundisi. Ngisacela ukubuza chaza ngibopha unqwanda amakhowe amaningi amahle futhi emakhulu. Ukunqwanda kangazi ukuthi usho ukuthini ukunqwanda. But I guess usho ukuwakha maybe. So ubona amakhowe amaningi uyawakha. Ayila amakhowe ama-mushroom. Yini ama-mushroom? Amakhowe. So number 1, isikhathi esiningi umphupha amakhowe uphawu luhle nje uma uwakha noma waqoqela ndawonye. Lokusho ukuthi kungenzeka uzokuba nenhlanhla uphinde nje ubusiswe ngempumelelo. Ngisho ukuthi kukhona la usuzophumelela khona noma umunye ngathi uzophumelela nje kokwenzayo. 2, kuyenzeka umphupha amakhowe kube uphawu luhle uma uwakha noma waqoqela ndawonye. Lokusho ukuthi kungenzeka uzochuma, uzothola imali noma uzokwenza inzuzo ngomklamo wakho noma ibhizinisi lakho. Okanye-ke usuke uzothola umvuzo omkhulu nomuhle ngomsebenzi wakho. 3, kwesinye isikhathi umphupha amakhowe kuwuphawu luhle uma uwakha noma kuwaqoqela ndawonye. Uwaqoqa lokusho ukuthi kungenzeka ukhulelwe noma kuzokhulelwa maduze. Okanye uzokhulelisa umuntu uma kungukuthi umuntu wesilisa. Siyabonga-ke besibheka la ukuphupha amakhowe, uphupha ama-mushroom, uwaqoqa ndawonye noma uwavuna noma uwakha. Yabo? Kuhle kakhulu ukuphupha amakhowe njengoba ewabona la emahle futhi emakhulu. Yabona? Ngoba uma kungathiwa-ke mancane noma-ke abolile kubi lokho uma uwaqoqa noma uwakha ngoba lokho kukhomba ukuphoxeka ngakwezey'mali, kukhomba ukuphoxeka kulokho osuke ukuzama empilweni noma-ke kukhombe ukuphuphuma kwesisu noma ukungahambi kahle ngenxa yokuthi isibeletho sihle kahle ukuthi awukhoni ukubamba uma kungukuthi abolile. Yabo? Sabonga kakhulu.